Iqiniso elimsulwa. Kunezifundo eziningi okufanele zifundwe kulelu khetho. Bonke abavoti bazodlula kulezi zigaba ngemuva kokuvota. Kakhulu thina abamnyama kuzohluka isikhathi okwenzeka ngaso kuphela. Ezinyangeni ezingaphansi kwezintathu uzobona ukuthi yonke le nqubo yokhetho ayikho ngawe nezifiso zakho njengesakhamuzi. Kodwa, kumayelana namandla ezombusazwe futhi okubaluleke kakhulu ukusondelana kweqembu nokulawula isikhwama sikahulumeni isabelomali. Bazifunela imali kahulumeni kuphela. U-30% wothando leqembu lakho liyophela. Ezinyangeni ezimbalwa ezilandelayo uzobona izinqumo, imithetho nezingxoxo ezibekwe etafuleni ePhalamende ezingenawo umthelela oqondile ezimpilweni zezakhamuzi. Kuphushwa amathenda khona bezodla kuphela. Kodwa abekwa kungathi kuzosizakala abantu. Uzobona kunikwa amandla osopolitiki ngokwengeziwe ukusebenzisa umbuso njengesitolo sabo sespaza. Lokho okwakuthenjisiwe nalokho owawukholelwa ukuthi bazokwenza akusekho etafuleni. U-30% wothando leqembu lakho wesibili uyaphela. Ngesikhathi kuphela unyaka, ithemba lakho kulelo qembu lakho liyobe seliphelile. Dololo. Phansi imithwalo. Awusafuni lutho. Inkhohlakalo namanga osopolitiki amaphiciphici ayobe esecaca. Ngokuphelele akukho okwenziwe ukubhekana nezifiso zakho nezinhloso zomzabalazo. Usazoqhubeka ungenawo amalungelo ezakhamuzi kanye nomthethosisekelo ozonda izakhamuzi. Ngiyathemba ukuthi niyobe senibona ukuthi isixazululo sezinkinga zezakhamuzi. Ubuningi bethu. Ushintsho ezimpilweni zezakhamuzi liyolethwa izinombolo zethu njengezakhamuzi hhayi amalungu eqembu. Ake ngiphinde. Sisebenzise ubuningi bethu ukuvotela iplani okuvunyelwene ngayo. Uma lesixazululo singatholakali, azilime ziye etsheni. Kuyobe sekungekho esingakwenza ngaphandle kokulwa. Ngoba ayikho inkantolo engasisiza. Umthethosisekelo wabekwa ngamabomu ukusicindezela njengabantu abomdabu bezwe. Isinqumo seZEP siyakuqinisekisa lokhu. Zimbabwean Special Permit. Vuka sakhamuzi vuka.